Awona mfethu le ndaba yakho uthi awufuni ukufika ngapha wena mina angi-understand ukuthi wenze nje. Uncle J, nditela yini la? Ina 4 hours ithamela. Ukala ni kota pendring wena ndlulaka. Intombi usigcwele mfethu angazi abanye. Kunantombi antana nthumu la. Abanye ngathi angazi ukuthi kuna nthumu ndawo la. Ikhala ifikile ndo westenkari. Phela me highly qualified ranking person. Ngiyabona ikhulumela nje mfethu. Ikhulumela. Ikhonda wami. Uchaza ukuthini manje? No math and science man. PhD kok. 2 times smart, very smart 10 years solve for x. Me x nimsolvaza atshintsha ubukala bhanele kubhukwini. Ngomdzweli chuma fanele. Kodwa yiyo into uyazazi noDoyi. Amara nto ntatha la 5 hours ukala nintombi ningu yakudlula la. Sister. Iyo ntombi le. Hawu, uhlakukwana lwe. umuntu emshaka nje. Bukala skurini ngakufaka istructure. Uphuma Uzokuza phela. Oh, mari kokwana munwe. Ikhomangane yena mfethu. Wena uyazi uyathanda ukuthi uyikhulumele nje. Hawu, yini manje mangala? Minjani? Ndiko. Siyaphila. Hawu. Benze njani manje mfethu? Wavela wathi ndiko ngathi uwedwa lana. Shintsaki sindla kuvela ndishimanya. Ndishele sakame. Awungahembi angakanje. Ngithi mina bagqwele. Uzobuya manje ujika la sitolo. No, siwa njani? Ala phansi ungahambi. Ndakuvela umfala phela. Uzobuya mfethu. Border gate la ngendlula. Stop and go. Wena uyigwala kanje. Rush hour. 1 on 1. Wow. Uyigwala kanje. Ntoya me. Uzobuya ujika la. Ngoje me bemazulu ezulu eshakawele. Mendi twasha bongisi. Wole shakawele so samhlungu. Angandlula. Ngiyakwa nange qhamuka. Ngifuna ukubona uyenze lento ukukhuluma ngayo manje uthi wena ngempela ungayenza wena ne. Yo. Athi ngithule nje ngibhekelele ima phela nawe ngolifakele plagiarism. Yebo. Ngempela. Nange qhamuka. Ye. Usema. Sipongora yini? No, we say 5 rand. Hayi, anthembi. Umuntu Chinja meyilile la. 5 rand awele nulukara uthula nenga ndibona uthula re. Uyitisekele la kunika yo. Ibaya we. Yeah. Ngwaye. Yeah. Utanika yo. Ngunika. Nika number phone kunika. Aya niki number phone ame distract. Stranger. Awuma sister, ayisiyo stranger lo. Yini? Mkhekhemba. Mkhekhemba abantwana. Hayi wabantu. Mkhekhemba abantwana. Laba bakulila How you explain it, Ms. Mkhekhemba walokuza abantwana. Okay. Any number phone? Okay. You can see it. Thank you. Yeah, come. Come, mama, Matimba. Sister. Matimba ya Chikwembo. Hey. Uncle J. No. Wazopopa mfethu ngakushaya. Apopa ngathi intombazane uthale number phone le yilo imama 10 years mabodi masrulu. Uchaza. Hawu. No, phela process man kula uyikuma man Uncle J. Wathini ku? Ngombele helpless kufika. Mfethu. One day ngombele Wathini kimi? No. PhD, mathematics, physics. Asibone ke manje mfethu uzayisolva ke lena mfethu. Utanela solve. Awuzayisolva ngathi bangifonela futhi. No, bazothi busy. Uzayisolva mfethu na uzabona. Uzabona ukuthi yenza kanjani. Uncle J. Uncle J. Matimba.